Ngisaqhubeka futhi ngendaba yocansi, yokudalula ngendaba yocansi. Ngisaqhubeka ngendaba yobubi engabenza kusukela ngineminyaka ewu-10 kuze kuyimanje sengina-35. So ngidalula ngocansi, so ngisaqhubeka. So kule video before, which is part 3, lona part 4 ngendaba zocansi, ngibone ngiphazamise ekugcineni ngithe sahlukaniselana ingane na-2 years, saxabana actually asihlukaniselananga, saxabana ingane ina-2 weeks. Masixabana ingane inga-2 weeks, kusho ukuthi ngingasho nje ngithi ya, angazi ukuthi ngabeka ngithi ngegama lesilungu ukuthi we part ways. Ya, kodwa angeke ngisho ukuthi ngalesa sikhathi ukuhlukaniselana, nasahlukaniselana after 4 years. So ingane ina-2 weeks yaqhubeka, yazi ingane yana ngiyacabanga 11 months. Uthe ingane ke inalapho 11 months, kwakhona ubhoti engidibana naye. Lo bhoti ngadibana naye kanjena. Lo bhoti khona i-best friend yami, sasithethe i-walk this other day emsebenzini. Sishayisa umoya during lunch, noma ngisho nje ukuthi sithethe i-walk kanjalo kwakuyi-lunch. So mesihamba ke sadibana nobhuti owayehamba ngemoto. So lo bhuti ke wasimisa or wama, nathi sama sakuyena sakhuluma naye. I-best friend yami-ke lena ngangijwayele ukuyixoxela ukuthi okay, empilweni yami kunje nakanje nakanje nakanje, ngoba since kwakuyi-best friend. So wayesazi ngengane, nobaba wengane ukuthi sixabene. So wasesho kumina wathi hayi, in fact ubhoti ne wathi ubethanda umngani wami. Umngani wami wathi hayi, mina ngi-right, senginomuntu uthatha nawe umngani wami. Athi okay, na kulungile ke umngani wakho ngingamthatha. Sa exchange ama-phone number, and then if I'm not mistaken, that same day we met ebusuku. Weza wazongilanda, I think then waseyafona washo ukuthi uselapha ngaphandle. And then kuba kade ngisachaza ukuthi umngani wami ngangimxoxelile ukuthi kwenzakaleni phakathi kwami nobaba wengane. So mase sihlukene naye lo bhoti, ses-exchangeile ama-phone number. Wathi lo bhoti wathi umngani wami awukwazi ukuthi ukhulele emapheleni, which is enhlupheke, ukhule uhlupheka, uphinde futhi nengane zakho uhlupheka, ushade umuntu ohlupheka. Wena vuma nje lo bhoti lona, wena nemoto u-right. So ngakuvuma lokho. So ngenxa yokuthi mina nginobuphukuphuku nje, into mangiyenza angicabangi ukuthi ngiyenzelani lento engiyenzayo. Angicabangi ukuthi kuzoyenzakalani mase ngenze lokho. So manje ngavuma ukuthi sibonane nalo bhoti, and ngavuma i-idea eshiwo ngumngani wami ukuthi at least vele umuntu onemoto kuzoba ngcono empilweni. So ngadibana naye ke lo bhoti later, but manje the problem is ngahamba nengane yami. Masifika lapho lokho nje wayehlala ezindlini ema-suburbs ne. So masifika lapho uthi kumina abantu sebalele manje, so asihambe kancane saya ngicabanga ukuthi manje ngingakubiza ngithi i-cottage mhlawumbe, or i-back room, I don't know ukuthi ngayibiza ngani, kodwa in between lapho cottage
or ngiyasi i-backroom angimazi kangaka umahluko ukuthi ukuphi. So manje ngiyibuze-ke ukuthi kodwa sasesiyanyonyoba masingena emzini wakhe, wayesinyonyoba. But ngoba ngiyasho ukuthi inkinga yami enkulu kakhulu engenayo ibuphukuphuku. Even if into ngazithi ngiyayisola ngayo mhlawumbe just for few seconds bese ngiyaqhubeka ngaleyo nhlelo engikuyona, ingabe ngisaqhubeka ngibuza ukuthi kanti sasesiyanyonyoba emzini wakhe kwenzakalani. Though ngitshela ukuthi abantu balele kodwa kuyasolisa. So mase siqhubeka-ke isinyonyoba siqhubeke silapha asho ukuthi beka ingane phansi. Ngimnikeze ingane ayilalise yena ingane, ayibeke nje ngisho nje ayibeke nje phansi, and then saqhubeka sayocansini. Lo muntu ngimbone emini, angimazi, ngiyaqhubeka ngiyalala naye. So iyona inkinga enginayo ngocansi ukuthi okay ngangiyelani khona nama angazi, kodwa mase ngibheka manje ukuthi inkinga yami ngocansi. So manje the following day, kodwa behind my back